uyazi ngeke uphinde uyidle inkomo ekade uma uyibone kahle loba iphuma lento ngeke uphinde ngathi awukade inyanyisa nje lento ngoba ngokungephi nginikhonzile nginithandayo ngine engikhathele bami yeso onani ngikhathele kanti baselaba baningi kanti abantu ade besebelokuzalile bele baningi kade la ayibe phomsana ade besemthuzini okay, hands down please. Uthi ngisese uthi nginenza njani nina? Cha bengenza nisale nidliwa nina ngawo. Wena ke wena. Ungomunye usalile wena. Usalile. Ikamehla sebomvu nje. Babulimazile abafana. Hello nalana nina. Uyabona mambona isalukazi umoya wami uyajabula. Hamba kahle mambona ugogo. Ukhokho. Ngicela umuntu enithema ke sekimi. Ubani lo muntu okade emvezela incwadi izona. Athi ake sekimi. Umuntu oveze incwadi wathi upositive izona ake sela. Nasenke ngomgqibelo nimfikisela abantu abawu20 ezobaphuzisa abagula serious. Wena mema abantu bangakini bakhombise Advent Park abakwazi. Ushade nawe manje. Yindaba umbheki ethi makushada amadoda uSlomo indoda kamoya. Unokumshada lo muntu. Mani ngabahli laba abantu cela untshela madoda ngizoqala esonkulunkulu mabahliwe kokudliwa kodwa ungaqalisa udliwe noma ngiphi utsotsi okubonayo la yima kancane qala imlasho qala ngoba semnikeza abafana uthuvi. Wena uyazi ufolo jago. Yamazi ufolo jago. Unandoda lapha insizwa ngempela. Awutshela into inje ekhanda. Awunikeza umuthi la. Awuvulele umuthi la. Lapha nithathile i-photocopy yalo muntu. Aniphotocophanga lutho lalo muntu. Sifuna i-certificate yakuyibona ukuthi mase simphuzile iyehla noma iyenyuka. Mphuceni. Nimbhale phansi bese sidila naye. Afuna ukudila naye. $443 243 manawu awuphuze leli bhodlela usiyocheck ukuthi usuqedile kuphela isonto uhambe uyocheck ukuthi iyenyuka noma iyehla na uyazi yabona uma iyehla ubuye masinyane ukukhombise kahle ukuthi ngubani.
hey webangani bami ninade nisebenza ekade ngisejele Chayimani kuyanuka eRichards Bay pho ufona abantu bathi bathenga ubathola umuthi kune office eRichards Bay kunomuthi ojengelezi nathi akuwona wami ujengelezi akusiwona wami bathi kule office ngithe mabaphindeleke bolanda imali yabo bambe bothenga umuthi esikhaweni ngoba esikhaweni kunentombazane ngiqashile umuthi ngayo yafika zowulanda la eThekwini lapha eBay bendayisa uThuvi bomthi nini nemanjiwe maqelendeni ubona ubani ngasaphelele manje ngizonibamba thula nje nodeni bamba ngawani ngithi qho akekho umuntu ongeze kuyifuna ikomedi engilibekileyo nani likomedi ndini msana uhambe ninyanya nidikila ngidikila nini mina uba ngihambe ngiqhaphazwa kanje ngidikela nini nikhethi noma abe nibabi nibahle kimi uyabona umuntu mayethe umuntu ngoba ugumede hey uNkulunkulu ngimuhle ngimubi lapha kuwe nani nibahle kimi ngeke ngikhethe into ezothothobala into engengizibana ngqondo ngikhethe uThuvi ngithi ubonakho uyile enhlobo nje angeke ngikhethe wena nikhethi umuntu onqaba nina unqaba mina anezwa uJesu uthini uthi uma benganivumi kabavumi mina abavuma nina bavuma mina kunye nobaba ongithumileyo yini inkinga yenu ngoba nina nithunywe yimi benithunywe yilabantu enisebenza enibaficela ngani nabo beze ngey'ngxaki zabo why niphume niqhashwa abanye abafana namantombazane nityakiwe bebhelene iwiki ningothuvi kwanina Ninjani bese ningiqeda koqhamuka ba ake mbuze nje mase zonke lezi phebe zokwesithanda mina ngingalapheka manicabanga hayi nje madodeni kwani manicabanga ningalapheka ngidlive lento ifuna udliwa yini mina nginelaphe both side
nina nihle nginelaphe mina ngithatha imali kini zalini nina ungesi kimi ungitshela mfana wami WhatsApp awungitshele futhi umfundisi ngakaza isabelungu ungaphili umntwana kaNkulunkulu wena uthandazela abelungu bephile ngiyayithanda lento yakho ukuthandazela abelungu baphile ngisathandazela abantu-ke ngakume-ke bantu philani nango wabelungu umthandazi hlala-ke phansi njengabahleliyo phansi msusimela ngenyawo ingane into nje umkhulu ngokuthandaza uthandaza lephi isonto othandaza sifuna ukukulandela ukuphi nendawo kwamasho hayi kwamasho ayikho inyoni nje hayi kwamina njalo kwamasho uyinyoni wena ukwazi ukuthandaza kuphela kodwa ebunyonini ukhona angeke ngisuke abantu bakwamasho bengokukleva kangaka bedala inyoni lo abakakubambi wena abantu bakwamasho sengikubonile bethi ukuphathaphatha mhlawumbe uke right basobha uyafika uphuma amafamu into all over bakakuboni once bakubona lokho uyoyeka ukuthandaza ubale kushiya iBhayibheli bela abafana bethe nyoni indawo sorry ma into zongacasula lo muntu ethi ngokwamasho sengicasulela kuwena uyathanda yini ngamlaphi pho ngoba nikhona inyanga igcwele kwamasho okay kulenge bengizoqoqa atshela abazali laba uze nabo nabazali bakho ngizokushaya kusasa ungekho ngikhathaza wayekhathaza lo muntu emandeni lo wayihlupha nje lo baba bakumdansa lokuhlupha emandeni yena wayihlupha ngaphezulu kwakhe awulutho wena emdala futhi ngathi ababambela uhlanya benilethela ishaye ngomthi mahala nokhokha nonke simzwane ngibuya bayiqhenya abantu basemandeni bacabanga ukuthi uyancokola ushaku lunjani tuspense manje ngiyamamba umuntu ehlanyampe ngibuthi ake kuzabazali ukushaya ngomuthi mngane wami yeke ukuthandaza mina ngiyakutshela la mngane kuyancokola awunike ingoma yami mfana wami ngiculela abantu babhele sengizawuhamba nabo abantu bahambe sezohamba ngokuphumula phela ngilala ngikhathele bangani funa ngibe fresh kusasa ngoba bekade ngisecaleni into ebimphazamisile fanele ningibone ukuthi ngumuntu onjani la sengizozama ukuthi ngiorganize ukuba ngibe semlazi ngoba lapha eThekwini kuyabonakala esidayi impi yona ikhona kodwa ihamba phansi mangiyemlazi ngiyakubantu bese siya eDube village bese ngiye eDube village lapha ke mangiye eDube village ngizoshaya insuku ezintathu ngibe khona insuku ezintathu ngibe khona emlazi insuku ezintathu umasho nje uzoya eDube village finish thank you vele eDube village umasho ngoba ninazo indawo la What?
Uyabona iyanethusa lento yokukhala kwale ngoma. Ngicabanga ukuthi yayiqhumeletsheni. Iculo uBabo Ngcobo noSigwini. Baxhaswa yimi bebabukela phansi. Ukuze bekwazi ukurekhoda baqalwa imphansi bengabonakali. Umuntu ebengibambe kakhulu lo ngathi umlungu uSigwini because waseMelmot bamthatha kalula. Bamthatha lo muntu wasemafama. Lo muntu talented lo muntu. Impeke kahle. Ngambambe eMelmot la ngambamba khona laphana ngamkhulisa. Ngabenzisa lezi zinto abatalented kuzona. Hayi umona nomuntu mayene talente. uNkulunkulu akakusindawo. Uba unothi. Makukhona umuntu ozobe talented kusasa uzobona. Baningi abantu abanye abakwamashu. Yini bathi yini ithunywa yilokho. Uyazisa ithunywa zaxhaswa yimi. Ayithekela nje amasudu. Mase behlakaniphile bandizini. Mina ukunikela ngizokunikela mina into engayibonile. Nginikele into engiyibonayo. Mangabona unyimfikile ungezi lutho udake ufuna ukwenzela ubani. Isono kuNkulunkulu ungenzi lutho. Uhlala ulinde ukuthi uzokwehlumanana phezulu useku. Akho mana ozayo. Sikibe busy. Welindi wazi ukucula. Uyakwazi? Woza la. Yena nje mina angazi lutho ngalomuntu. Ngifuna ke siveze namhlanje. Ngifuna ubone kahle ngithuthukisa isipebe esasingafuna umuntu. uJesu kodwa wathi esipebeni abantu abesiqhuba besiletha kuyena wathi ongazanga kwenza okwenziwe yilo nanka amatshe babaleka bonke abantu ababekholwa ngaleso sikhathi.
awukhomba ukuthi ke basibukela phansi isipebe into enganangqondo. uJesu uxolela yonke into, uxolela amasela, axolela yonke into, kodwa wena okholwayo awuxoleli uma ubona isipebe uthi lento urabish. Umbuzo womuntu urabish, ubani kade ozoklina lo muntu? Uma wena unomoya kaNkulunkulu, intoni ongakukline lo muntu omoya uthi ngcolile? Wayo nguma ngaye uxoxa ngaye. Nonsense. Plus nonsense. Nonsense guys. Asiyele indiwe safuna ukukuzwa nihlale nguzwa kuthiwa uyakwazi ukuhlabelela. Uyogcina usucula kodwa belinye ilanga. Azongijwayela amasimu sebenze eduze kwamanje uyibhimbi. Thank you.